ukapteni weBafana Bafana uRowan Williams usebuyelwe ukuzethemba futhi ukubheke ngabovu kwenza kahle ekupheleni kwesizini eqenjini leMamelodi Sundowns nasezweni. uWilliams usanda kubuya ukuzodlalela iSundowns ngemuva kokulimala okumhlalise isikhathi esingaphezulu kwenyanga engadlali. Ukholelwa ukuthi ukulimala kufike ngesikhathi esifanele okumvumela ukuthi avuselele amandla akhe. Williams ubesidlale kakhulu kule minyaka nezinyanga ezimbalwa ezedlule okuholele ekukhathaleni nasekulahlekelweni ukujabulela umsebenzi wakhe. Ikhefu limnika isikhathi sokuphumula aphinde avuselele inhlansi yakhe. uWilliams wabambe elikhulu iqhaza empumelelweni yeBafana Bafana ngo-2024 okuhlanganisa nokuphuma kwayo endaweni yesithathu kwamanqamu we-Africa Cup of Nations kanye nokuhlungela ukuya kwamanqamu we-Africa Cup of Nations ka-2025. iNigeria iqhwakele ku-Group C iqale kabi imidlalo yokuhlungela indebe yomhlaba kanti iBafana izodlala imidlalo emihlanu kweyisithupha yokugcina ekhaya ukuhlanganisa nemidlalo emibili yasekhaya neLesotho neZimbabwe ezoba seningizimu Afrika ngenxa yemithetho yeCAF. Williams uncoma umoya waleli qembu ngempumelelo yalo engaba khona ngo-2025 njengoba kuza isonto elikhulu lemidlalo okuhlanganisa iLesotho neBenin. uWilliams unethemba ngamandla leli qembu ukuqina nengqondo yabadlali abaqeqeshwayo ihlaba umqhwele ngisho nabadlali abalimele bebethumela imiyalezo yokubeseka. Iqembu lokubheke ngabovu umdlalo neLesotho kanti linethemba ukuthi abalandeli bazophuma ngobuningi babo bezobeseka. uWilliams ufuna ukuhlanganisa izwe kunyaka omusha futhi bakhele phezulu kokudlala kahle kwaphambilini bese bebeka iBafana Bafana ezingeni eliphezulu kakhulu.